Nakhona umuzwa kaNtshangase awubali umzini egwilikile le ndaweni. Usho kumina lokho wedoti. Ma ngiyaxolisa. Xolisa kakhulu. Uxolisa nje into ebengiyifisa kuwena. Doti mina okhuluma kumina. Bengifisa into eyodwa ukuthi Doti mina okhuluma njengengane yakho. Asoze ngakhathi iyangisinda lento engifisa. Asoze ngakuthanda ngikufuna asoze ngakuthanda. Namathunzi amnyama thungethi ikhaya ubaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakumina kukhakha anongikhusela njalo madomu anongibheka wema engibonise nendlela wema ngikhuluma nono bangasekho nje masijisa impepho sikhuluma nani wema ngikhuluma nono bangasekho nje masijisa impepho sikhuluma nani. Baba, ubambe nanti ukhamba lwakho. Ngiyabonga nkosikazi. Hey, ngiyabonga baba. Hey, Dr. Shangazi. Baba, ngizwa ethi inkosikazi asambulo sebizo endlini. Impela kunjalo nkosikazi. Ya kunodaba umfana afuna ukusitshela lona. Ngiyacabanga ukuthi kwasayena uzokhuluma asitshele ngalo. Daba luni lolo? Awu, amaphaphu phasi saba sami. Lezi ndaba lezi zinhle, zizoba zinhle kakhulu, zizonithokozisa. Ungalingi nje uzophatheka kabuhlungu. Uza ndoda. Baba nomama. Ngiyacabanga ukuthi nani ngaba ufakazi. Umfethu omncane sekunesikhathi impela athatha unkosikazi. Mina lapho ngisele ngemuva kodwa ngiyinkosana le kanye. Sekuyisikhathi ukuthi mina lo uqobo lwami ngihambe ngonilandela umalukazana. Awindaba ezimnandi. Ubudoda-ke lobu ndodana. Ngiyakweseka impela. Ngiyabonga baba, ngibonga kakhulu. Uyibone kwesiphi isigodi intombi mntana? Hawu ma, kuso impela lesigodi eyala kwaShandu. Umuzwa kaShandu uwodwa lesigodini. Impela ma, impela. Hayi ke ni ungasangifaka. Ningikhiphe, ngisahlangana. Kwenze njani baba ngumama nje? Ungeke ngiphume ngihambe Ungakhathazeki. ngisebenze ngenyanga. Unyoka ngisazokhuluma naye. Sawuphakala inkukhu zami ngesikhathi. Ih, Kulungile baba. Ngikufakazi. Buka wambona kodwa ubhuti omdala lapha emnyango. Ubhuti omdala. Hey, akazi ukuthi wenziweni. Uhleli laphayana phambi kwezindlu laphayana kodwa ngathi khona into engamphethe kahle. Uhlezi kephi? Lapha uma uphuma ngasesangweni. Hawu. Ngabe kwenze njani? Eyi angazi kodwa nje ngiyambona ukuthi khona lento engekho kahle. Hayi. Hayi kulungile nkosikazi ngiyakuzwa. Ake ngiqoqe nawo nje ke. Ngiyombuka. Hey baba ngabe wenza into enhle kakhulu la. Ngabe kwenze njani ngampela nkosikazi? Eish. Eish. Mntaka baba. Ukahle nje. Awu mfowethu. Kunjani? Hayi. Nokho. Yini wahlala wadabukisa nje inkosi nje. Hey baba. Hey bazi indaba zikele umakhelwane. Ngicela ngokuxoxela endlini kodwa. Oh. Ayasitha umuntu kahle ngala. Iy'mbuzi abazithathe bazithathe abafana. Bafusho nje. Eh. Hawu mina sengihanjelwe imthu yonke. Cha. Ngiyezwa-ke wemboka baba. Ehhe. Hey, mfoka baba. Ngithi kumele ngilande umsizi kaMandlovu lana. Awu. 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 Bafu. Uyabona ke lento ongitshela yona? Indaba ezimnandi ngampela ke lezo. Uyabona ke? Into enhle ke leyo. Uma uthi ukhuluma indaba yokugana. Hawu. Kodwa manje ke yini bafu? Kwangathi nje aweneme ngalolu daba. Hey mfowethu, Eh. nami angazi kahle. Ngithe uma nginikela umama lelo daba. Awu. Wavele wathi nje singamhlanganisa kumhlanganisa lento. Kanjani mfowethu? Akufaze ngabe uyakujabulela khona lokho? Hey, nami bengicabanga kanjalo mfana. Hayi. Ngeke mfowethu akunento engayiboni ke la. Ngizwa ke lento kahle manje. Phela uma lakwazana uze like awuzosiza phela la ekhaya. Into enhle le. Mfoka baba. Tshela mina. Ubaba uShelembe wamtshela ngalolu daba. Hayi, uthe nje ubaba uyalazi ikhehla. Eh? Lithe nje izoke likhulume naye. Hey. Bafo. Hey, Bheke naleyo nsambatheka baba. Ikhanda liphithene. Mina kuyangidida kodwa lokhu kwamama. Hey, nami angimazi mfowethu, angimazi. Besiseza kahle nalolu daba. Unkosikazi. Besiseza kahle nalolu daba. Ngikutshela ukuthi mfo kababa, ngithe uma ngibabikela le ndaba. Hey, bebejabule mfowethu, ubone ukuthi abagqoke phansi ngamakhanda. Hey bafo, uthemeze ukuthi ngithi ingane eyakuphi. Mangimtshela baba ukuthi akashange. Mama vele wangishintshela. Bafo, uyazi uselapho nje. Kunento engiyibonayo la. Okusho ukuthi umama kahle kahle akanendaba, akanankinga nokuthi wena uthatha umalokozana. Uyabona? Kodwa sho ukuthi inkinga enkulu ukuthi eyakwabani. Kunjalo nje mfowethu, futhi lo muzi wakashange iwona angawufuni. Ngoba unani futhi? Hey, angazi bafo, sengithembene ubaba, uthe uzokangikhulumela na, mhlawumbe uzokathola umthambisi. Hayi, asithembe kanjalo mfowethu ngoba hayi inkinga lena phela. Hayi, mama. Hayi, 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 hayi. Hayi. Hayi, khona Nkosi impela ngani. Hayi, ngida lena. Hayi, ibhidam solid bafo. Ibhidam solid. Bengithi impela ngoba ngimdala mhlawumbe uzojabula. Ngiyabona nomkakho umphethe kahle bafo kodwa hayi. Impela nje awuMandlovu la ekhaya awu. Wenza kahle kakhulu. Abe ngithi uzojabula ngazi noma kumele ngabe namfazini. Ah, ungayisho loo nto bafa. Kufanele usigane futhi umuzi wayo le ndoda. Hey, mfowethu. Ngizeke ngizwe ubaba ukuthi uthini uma ebuya nodaba. Hey, mhlambe kungaba yisu lelo mfowethu lokuthi uvele ukhulume naye le ndoda. Eyi uyazi mina mama angiqondi kahle. Ngithi ngilethele iy'ndaba ezimnandi ozokhona ngisho ukulala kahle ebusuku kodwa ngiyabona ukuthi ngonele usuku. Kodwa zingamnandi kanjani iy'ndaba ongilethela zona? Ulethela intombazana yakashana. Yazi mama angiqondi kahle ukuthi uthini. Kodwa mntanami kuyo yonke imizi ubungakhetha kuyona makoti. Kula muzi oxake kangaka ohluphekayo. Cha. Futhi ngixolise nje ukuphululile. Ma. UMaNdlovu mina ngamthatha la ekhaya ngoba ngimthanda. Futhi ngisibone isizathu sokuthi azogana la ekhaya azovusa umuzi kababa. Angimthathelanga ingcebo nani nani. Noma ngabe kuthiwa kubo kwakuhlupheka, ngangimthatha kuphela kunjalo. Uma shenga ngathi unani. Eyi mina ma angikuqondi kahle. Ukhuluma kanjani ngengane yomunye umfazi kanje? Awunazo yini iy'nseka ma? Hayi, hayi. Wehlukani. Nginazo iy'nseka. Ngingane iy'nseka zalo muntu ongekho nje ihhoko lenkukhu kowabo. Akho nje isibaya sey'mbuzi lezi. Yimuphi umuzi azongakhela wona? Wena mama kini kwakunani? Ngoba phela ukungena kwenkomo kababa kini kwabe la kuba umuzi-ke nobaba wakhe bayindoda. Ngithi kodwa leya ntombazane ekhaya angiyifuni. Angifuni ukuhlupheka emzini wami. Eyi uyabona-ke ntombi kaShangase. Ngiyamthanda uMashanga. Impela. And ngiyomlanda. Nje. Lapha kaShange kodwa umakude angiyiko la ngihlupheka khona kodwa ngolanda intombi yami. Yabona-ke mina bafo ngihambisana nawe impela ubambelana ithambo hambisana nawe impela. Le ntombi kaShange soyilanda uthanda ungathandi Lo Mashange ebeni nomlanda ngifile. Hhayi le mzini wami hayi la ngimfunda. Okababa bemusi awunamusi wena. Hhayi mekusawashelembe impela hhayi siyamlanda. Ngifile, ngifile emzini wami. Ngifile. Ngeke ma. Siyobona phela. Ngeke ma. Ngikwami la. Bafowethu, into engicela kuwe nje ukuthi khipha usuku wena sihambe siyolanda uMashanga thina. Uyabona nje kuzodlula leli viki elizayo. Impela sonta leli lesibili. Sishona khona ngoba. Impela ngiyazazi nami mfowethu nabakhona ngibazi impela abantu abanolimi olucijile abofike beyikhulume lapha le ndaba ekuyizona. Uzongena la emagcekeni kababamkhulu ngiyakutshela. Leli ndlela la ekhaya. Hayi ngiyabonga mfowethu. Impela nje mfowethu. Mfowethu uyabona into oyenzayo inhle kakhulu. Mama akusizi lokhu ukhala ukuthi umlabo wabantu uyagula. Hawu. Kanti yini inkinga yakho mama? Mfowethu ngibonga ukungiseka. Hhayi aningihloniphi. Ngibonga ukungiseka. Hayi. Hayi ngeke phela. Ngibonga kakhulu. Ngeke nje mina ngempela. Siyamthatha uMasha. Senenza into ethandwa yinini emzini wami. Le nto engithi angiyifuni emzini wami niyiletha ngenkani. Kanjani mama ngoba phela Ngithi yikwami la le nto angiyifuni ekhaya. Izongena la ekhaya nje. We mama, Manje shana. akugana ngenhlupheko kodwa kugana ngothando nangenhliziyo yomuntu. Hey. Wefikani? Ayikho iprice Hey. yothando. Uma ubheke kakuhle la muntu ikhona into ayaziyo. Uzofika nizobona. Leya nto ikhona into yokuthi uyenze le ekhaya. Uzofika sela. Angizofuna ukho. Ngiyabona. Kodwa ngifile. Ngifile emzini wami. Hey ngithi ngifile emzini wami. Okusho Hayi. okusho ukuthi uyongena ufile ngempela. Uwena uthisha wale khaya. Siyamlanda. Ngoba le mnyelelo azothi wena uthi akayenze. Nje. Kumele afundiswe wena. Inhlupheko nje ayina price. Ofundiswa ku hayi mina. Eh, ayangikwazi lokho. Umama lo osizalayo. We mama, uba ungamfuni mina noma phela umfowethu uganiwe. Angifuni le ntombazana othi uzoyiletha le Kanti mzini. mama unayisela. Kwami la. Ngikwami la. Angiyifuni angizenzi. Awu ngeke mama unjani kahle? Mama unayisela. Awazi usale. Okay uma awungikhethele wena ufuna ngithathe baba. Ziningi intombi esigodini nayi le. Ngikhethile nje mina ngikhethele wena. Hayi lo ikhombayo. Ngiyangijulukisa nokukhuphula iBP. Yo. Nize nginyuke ushukela. Ngithanda ngifile. Aningihloniphi, ngithanda bona emzini wami. Cha. Hayi man. Iyangena ke uyabona nje iyangena la. Iyeza impela. Bafana bami, nazi-ke iy'nkomo enizoyithatha nihambe niye kungikhongela ngazo kaShaka. Oh, cha. Kuyazwakala babuShelembe. Mzamela, fakazi. Cha ke sizohamba ke nazo izinsizwa lezi. Siye khona ke ekhweni lomfana wala ekhaya. Siyocela sona isihlobo esihle. Siyathemba ukuthi bazosamukela ngezandla ezimhlophe. Nami futhi ngethemba kanjalo bazonimukela. Baba. Naye ke ngicabanga ukuthi ke sesingaba indlela. Nihambe nidlozi la ekhaya zingane zami. Fakazi. Hayi ke. Then qoqe. Ngiqoqe la. Inkomo. Hayi ke. Sithembe bazosamukela kahle. Asambe nensizwa. Yilani bafana bami. Asambe nensizwa. Izingoma, izingoma. Phambili. Phela siye emngcwabeni. Sonke Abantu balezi balenzondo bathi Engabantu balelizwe banenzondo bathi khiphe kuba sazo. Hayi bo wentombi, wavele wamuncu nje. Kanti kwenzakalani ngawe? Hey, ungasho uliphinde wemasishi. Indlela abukeka ngayo ibhalwe ngisho nasebusweni ukuthi hayi cha ngeke. Kodwa yazi iyangimangaza, fanele ngabe ujabulile Mantshangase. Kwenze njani ngempela? Fanele ngabe uneme. Wena nje leli chilo lenzayo nje uyasixaka thina la. Angilalanga isisu sibuhlungu makhelwane, angilalanga isisu. Hawu pho Mantshangase, lesisu sikuphethe ekhanda. Hawu. Kwaze kwaxaka kwakhe. Hayi cha udideke ngempela ngoba akazazi ukuthi uthi uphethwe isisu kodwa ukomba ikati. Hayi bo. Bengicela sithole makhiya siphekele abantu bayeza. Ntambama sizomisa neduku sitheleni abantu bazodla. Hayi Kulungile ntombazane. Yasifanele ngabe ujabule Kodwa nje hayi ngayo. Hayi bona. Hayi isikha hayi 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 iyasidumaza. Hayi. Sikomunye umhlaba la. Wabagcina nje kuba unabo okuncane. Kade ngabagcina nkosikazi. Hey, safanele babhekwe bakwethu. Njengomndeni babalulekile kakhulu. Kakhulu kakhulu. Yebo, kunjalo. Siyababheka. Yebo. Nabo bangajabula bona singena siyobabheka umndeni. Kakhulu, kakhulu. Siyabonga-ke malikazana. Yebo ba. Wemakoti. Yebo. Sebone yapha isongelele wena. Angilidli papa mina. Thatha le parish unike uMandlovu. Angiphele iparish leli engidlayo hayi lento angidli. Engabe wayizondani lengane? Umama. Ngoba lengane ihlathi isenzela yonke into enhle ngaso sonke isikhathi. Kodwa wena uyizonda. Uzondelani? Ingoba ngasho ukuthi le ngane yakashenge angiyifundi yakashanga angiyifundi ekhaya. Umuzi wakho ukaba kanti ngoba umuzi wami akuwona owakho. Sibambisene nawe. Unabani ekhishini unawe nokunami? Yebo ngaba nawe kodwa sibambisene. Bamba lelo gama ukuthi sibambisene. Ubani ufuna ukupheka yimina ofuna wena ukupheka? Cha, akumina. Uzonza umthetho wami yimina engifuna ukupheka lekhaya wena. Kodwa inzondo uyiveza ibe sobala ngaso sonke isikhathi. Kanti ingane yakho le. Kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi uyithathise ingane yakho. Kungabi sengathi yomunye umuntu ongaziwa. Kanti ke baba ke angizi kuyenza into engafuni ukuyenza mina. Angiyenzi nje lonto. Ngithi le ekhaya lo muntu amangayifuna mina akamukelekile la. Thatha phashi lakho akuphekela lona udla. Mina ngiyalithanda. Phekele intandokazi yakho baba. Ngiyalithanda, ngizathanda ngiyolidla futhi. Idlala. Yeah, ayikho inkinga. Uzolidla. Maduma kodwa mzala. Ngabe konke kuhamba kahle kodwa. Hayi, konke kuhamba kahle baba. Hayi, ngami. Ngiyakwazi phela amampunga zonto yakho. Ngicela ukhulume iqiniso nje. Nakho uhleli wedwa la udla amathambo engqondo. Baba. Awusho. Ngabe mhlawumbe uma nje wakutshela ukuthi indaba awuzi abe nenzondo engaka kumina ngoba ayi cha bandla hayi. Akangiphiwe. Hayi, awumniki inzukwana encane. Phela kuyasho usanda kufika la. Ngiyathemba ukuthi nisazojwayelana. Hayi bo Mzamela. Uqonde ungitshela ukuthi noMandlovu yona indlela aphatheka ngayo efika ekhaya. Lalela-ke uMashange. Ayithi uyazi ukuthi uMashange uMashange and noMandlovu uMandlovu. So-ke ngeniphatheke ngendlela efanayo. Hayi ngiyakuzwa baba. Kodwa akasithembi ukuthi indlela engiphatheke ngayo kula magceke ayihlangene nendlela nekhaya engiphuma kulona. Hhayi, yazini ayikho le nto eshoyo. Khululeka, ayikho nje. Cela ungifakele amanzi okugeza ngigezeza. Ngeke ngihambe ngokulungisela. Kancane, kancane. Lalela, ayikho yazi ukuthi ngiyakuthanda. Yebo, ngiyazi. Ah, nazo. Ngicela ukuthi ngaso sonke isikhathi hlezi wazi ukuthi ngiyakuthanda, uyezwa? Ungakhohlwa noma ngathiwa kwenzakalani le khaya. Uyangizwa? Kulungile. Ah, nkosazana. Ukuphela amanzi. Kahle. Ngabuya manje. Yazi sikwangibona ethi akaphilanga kakhulu. Hawu. Sanibonani lekhaya. Yebo. Yebo. Oh, Oh, sawubona Kotshana. Kotshana. Yebo ma. Oh, bakithi. Uyaphila sisi? Yebo ma siyaphila. Bayaphila kodwa ekhaya. Hayi bayaphila. Ah, kwazi kakuhle ukukubona kathi sakugcina. Bangiphathise nawo umkhonzo. Siyabonga. Siyabonga, siyabonga kakhulu Kotshana. Hawu dadewethu. Hayi bo. Uyaphila? Awu, sesigcine nini? Ngiyaphila. Hayi bo, bayaphila kodwa ekhaya sisi. Hayi bayaphila. Bonke. Mashange, ayikho into ehlala lapha. Thatha ibhasiketi uhambise ekhishini. Ayiphakame nyawo. Ngikho. Jabulela ukukubona mina. Manje Jabula. Yebo. size mntana uphume ngokwenu ubambe inkukhu le impanga enhle sisihle. Sizohlalisa ukotshana. Ngiyezwa ma. Kodwa sihambise ekhishini siphoze amahewu. Yebo. Kanti sokugcina. Hayi. Sikukhumbule Side ntombazana. isikhathi. Asambe siphoze amahewu ekhishini. Bakithi. Mntaka mlingani samgcina umbona. Ukhulile. Akasakhulanga baba uyambona nje. Hayi ukhulile impela. Bosha lembe seniyosala kahle nani nelanga selolahla unini. Awu, uhambe kahle sisi. Yebo. Ukhonze ekhaya. Ya ngizokhonza mama. Sibonge kakhulu ngokusivakashela. Yebo. Dadewethu, cela uyiphe ubhasikiti ngaze ngikhohlwe. Okay mntama. Usikhonze kahle. So uzowuthola ngale ndlini. Yebo baba, ngiyenze njalo. Sike sikhiphe nje. Makoti, yebo. Cela ungifakele amadumbe ubhasiketi ungahambi u-end. Hayi, ngiyezwa ma. Awu siyabonga manje. Wena ke Mashange uyaphi? Wahlala phansi washiya izitsha uqoqe izinto ekhishini. Uyaphi ke wena? Kahle Kotshana. Yebo baba. Uyaphi wena? Angikhulumanga mina nawe. Hawu. Angifuna kuzwa kanjani? Habe. Kuqoqa bani la kudlela khona? Ngicabanga ukuthi nesisebenzi lekhaya. Habe nemhlolo yami. Umuntu uma edla uyadla qoqa kwashiya izitsha. Shane ngabe udlela khona. Hayi ke dadewethu. Sengophinde ngikubone ngelinye ilanga. Eyi, ngiyakujabulela ukubona ukubona futhi. Hayi ngifike. Hayi ngeke ngitshele futhi. Ngizokuqhamisa. Ufuna ukusurprise futhi. Vele basithi basithi. Hayi dadewethu. Eyi ntombi, angeke ngize ngikhaphe ngize ngiyokufikisa kaNdlovu mina bakithi. Sengaphuma ekhaya lakho. Nawe uyophuma one day. Hayi ntombi, ungikhonzele phela kumama nobaba angisabazi. Hayi khululeka. Ngikukhonzela. Oh, ngampela ungikhonzele, hayi bo. Ngiyabakhumbula and ngiyabakhumbula mhlawumbe nje ngesonto elizayo ngiyonibona. Hayi Kiki. Bye bye. Kodwa Nkosi yami, kungani inhlupheko yasekhaya izongilandela noma sengikulo muzi wakwaShelembe? Kanti kwakuyinhlupheko ethini yona le? Okusho ukuthi manje yona mpilo engizoyiphila mina kulo muzi le. Ngiyacela Thongo lami elihle ungibonise indlela ngoba njengamanje ngiyadunguza nje ngisehlathini elimnyama. Angazi nokuthi ngophumelaphi. Ngiyacela njengoba nangipha lo mendo ningikhanyisele ngoba ngibona ukuthi ngizokwazi mina ukumelana nale mpilo. Ngiyaxolisa ukuphazamisa la. Besicela bandla ukukhuluma nawe, ngiphe nje umzuzwana isikhathi sakho. Ukhuluma ni nami? Bengicela ukuthi sihambe siyekhishini. Sihlala phansi sikhulume. Angiboni ukuthi ngiyasebenza ngixakekile mina. Ngiyakubona kodwa manje nginento nje engihluphayo umoya wami. Bengicela ukukubuza na ukuthi mhlawumbe ngabona ngani ngoba hayi ngiyabona inzondo onayo ngami awuhlulayo ngisho ukuyifihla. Okungikhathaza kakhulu ukuthi angazi ukuthi ngabona ngani. Lalela la. Into wangona ngayo ukuthi washiya yonke limizi yalesi sigodi. Wakhe lethu ukuhlupheka kini kulomuzi kaShelembe. Ma angikuqondi ukuthi uthini. Uzongiqonda kanjani indlu begcwele inhlupheko? Okusho ukuthi ma le nhlupho engiyithole phasi kwaleli khaya nalesiphambano engisithole phasi kwaleli khaya kudalwa ukuthi ngiphume emzini odla imbuya ngothi. Uma ucabanga kahle le khanda kusile khona umfazi osile ongavumela inhlupheko ukuthi ingene ngekhaya lakhe ebhekile. Kodwa ma ngenkulu inhlonipho nangokuzithoba. Phela mina ngiyazi komalume kaFikani. Nakhona uma uzokaNtshangase awubali umzini egwilikile le ndaweni. Usho kumina ngalokho wedoti. Ma ngiyaxolisa. Xolisa kakhulu. Uxolisa Kodwa nje into ebengiyifisa kuwena Doti mina okhuluma kumina. Bengifisa into eyodwa ukuthi Doti mina okhuluma ngithathe kumina. njengengane yakho. Asoze Ma ngikhathi ngakuthanda. iyangisinda lento Asoze ngakuthanda, ngikufuna, asoze ngakuthanda. Bekuloko kade ngikufisa ukuthi ungithathe njengengane yakho. Uyabona Makhona uFikani? ngone khona ke ngiyaxolisa, ngixolisa kakhulu. Ufikani lo afika naye uzothandwa uyena kuphela hayi mina. Ngiyaxolisa mina manje. Uyangithi ngithini? Ngithi ufikani lokuletha kulomuzi kaShelende. Uyena kuphela ozokuthanda, hayi mina. Ungangifunzi ngikuthande ngenkani, asoze. Ha. Yini yona le? Phazamisa ngisebenza. Ayengabi mina. Hamba iqifi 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 ngikhayela kumina la. Ande lethwe yimina kulomuzi. Habe. Ayimhlola yami bo. Hayi bo makoti. Waphuthela kuphi namhlanje? Hey ma, angazi angikamboni namhlanje yazi. Usho ukuthi uthi awuzumbona. Ngalesi sikhathi. Ngiyacabanga ma ukuthi usake endlini yakhe noma ngingenasiqiniseko. Okay, ngimbheke. Cha uyalala bo. Wejwayele kubo. Wakuqondisa ngalesi sikhathi. Ngikwami la. Ngikwami la. Ilanga lingene emdidulele. Akwenziwa lokho futhi phela lokho ukulala kuze kube ngesikhathi emzini wami. Emzini wami ukulala kuze kwesikhathi. Ufundisa kanjani kini? Ukhona umfazi kanti besikhathi lesi. Sikhathi seniselele ngaso. Ukuthi angiphinde ngalamanzi. Uzongivukela lapho. Uyayenza nje le ekhaya. Uvakashile nomzozana. Mina ngibeka ngomuzi kade ngisemnyango. Hambe uyomanyala manje. Shit. Banga begaza nje ofikani hambe nemali ofikani. Doti ngobona lokho. Ngalesi sikhathi emzini wami unomtolele. Ubone kwamolele ngalesi sikhathi. Shit man. Bani bangaphi ngane ngisangana. Abantu ngizongibhedela mina emzini wami. Umuntu ozongihlanyela nje. Oh. Hawu, ayimkhuba bo. Kwenzenjani? Hayibo, kwenzenjani sisi? Kwenzenjani amanzi angene endlebeni? Uma wonke lo wenzeke. Hayibo, kanti lo mama unjani ngaphela? Hayibo, Nkulunkulu wami. Yo. Kuwukuthi ungazi kanjani yibo uma kuyenza kanjani yonke le kuyenza kanjani yonke le nto. Ney'moto ziyagahlazana. Ziyagahlazana. Yabona nje sevele ngakhathala-ke mina. Kuba Hawu, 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 hawu. Umuntu usehambe waze wafika. Hayi nakho. Oh, qula ekhaya. Yebo madodana. Hawu, ngoshelele. Ninjani kodwa madodana? Bonene. Hayi, sikhona, sikhona, sibonene. Hayi sivukile. Nihambe kahle kodwa. Hawu, Yinde nendlela baba. akubuzwa. Hawu, siyabonga, siyabonga. Kwintokozo niyaphila. Hayi siphile impela, siphile impela ndodana. Umkami yena usaphila uMashana. Cha, bengaze ngimboneke, ilokusile namuhla. Usho ukuthini ubaba methu uMashana sambona? Angizange ngibone impela. Mfowethu, angeke ngomqalaza ngiyabona. Hawu, uhambe futhi, uhambe futhi. Uyenza kanjani yonke le nto ma? Hayibo. Uyenza kanjani nje yonke le nto? Ibo, nami ngifika le ndlini kunjena kunjena kuba nje uthi ukuthi unjani. Buka ukuthi unjani umanzi kanjani. Mashana, uzala Mashana. Nkosi yami. Ayi, ngizama ngiphilile ba. Hayi, ngiyabona ukuthi awuphilile, but amanzi lawa. Kwenzekeni? Kwenzakalani amanzi lawa nkosikazi? Kwenzakalani Mandlovu? Mandlovu, khuluma nami kwenzakalani? Khuluma nami phela kwenzakalani? Kwenzakalani amanzi la agcwele lapha? Buka kanjani lapha? Buka kanjani lapha? Buka yini le yini le? Buka kanjani lana amanzi uyabona ukuthi uyagula. Mafuthi. Hawu. Ini? Indaba ba. Yo. Bheka imoto. Ngizobuya ngizosuka la. Angazi ngizama ukusukuma la. Ngizothi ukusula kancane la. Woza, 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 woza. Wozibona umuntu umkakho wenzeni. Yabo, yabo ma wenzeni lapho. Hawu, hawu, hawu. Yini bekwenze njani? Baba, ukwenze njani? Uyabona kwenze uma. Ha, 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 ha. Lo mfazi unjani? Ungenelwe yini? Yini akwenza yona? Ha, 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 ha. Ichilo lonke lelo mali. Angiyazi phela le nto ayenzile mina. Yo, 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 yo. Ha, Sukume sisi. hawu. Nasi makoti. Uyabona ubaba. Hey. Asizoxoxa nonyoko, sizoxoxa kakhulu. Woza masula sami. Woza masula sami. Woza shiya lonke lelo. Ngicela ushiye yonke into sami. Yo. So. Mfowethu. Kodwa usuke wakhuluma nomama mayelana nalolu daba, mayelana nalolu daba alenzile. Ayi baba izinto mazinje angazi ukuthi ngithini ma. Indlela engicasukele ngayo. Eyi, Yabo kuba ngangiza mfethu. Ungibamba nangezandla baba. Kufanele mfowethu. Umama isenzo sakhe sibi kakhulu. Angimangali nje uma usho lento oyishoyo. We baba, manje. Ngokucabanga kwakho iyona yiphi into ezokwazi ukuxazulula lolu daba? Yabo mfethu into eyenzeka umkami uma eyi mfethu iy'ndaba mazinje ngivele ngingazi nanokuthi ngibize njani. Kodwa-ke phela bafowethu noma kunjalo uyabona ukuthi kufanele kube nesixazululo lapho. Bafo zimemthumenda mina. Angisho ukuthi ngithini bafo. Kodwa nje bekungumcabango nje nami ukuthi kunganjani mfowethu ukuthi nje shenxe. Uyabona? Uphume umuzi wakho. Lokho mfowethu kuyodala ukuthi kube nokuthula lapha ekhaya. Ngoba manje uyabona ukuthi uyabona uma kuzoqhubeka behlala laba bantu ndawonye kuyophuma isidumbu kuphela qinisile. Ngiyakutshela bhuma. Ngiyakutshela baba. We bafo. Uyazi uqinisile. Aha. Ukuze uma kuthiwa injobo ithi ngibele baba. Kunjalo mfowethu. Ngiyothatha lo mama wakho. Hawu impela mfowethu. Ngizohamba ngothula lapha kubaba lapha sixoxe naye. Ngizwe uvo lakho elithini njengenhloko yale khaya. Hayi cha. Mfowethu ngibona ukuthi kungakuhle lokho ngoba njengoba usho nje ukuthi inhloko la ekhaya yonke into kumele iqale kuyena. Ngoba nami hayi lokho ngicabanga ngiyabuka phela ukuthi lapha kuzothuma kuyophuma isidumbu lapha. Hayi ongaphansi ongaphezulu baba. Ubonile? Isenzo kamama. Ubonile? Hayi cha ngiyazi mina mama ukuthi inhliziyo engaka embi kangaka uyithathaphi? Hey isihogo samama lo. Babe mina kangizali ume. Hey kanti akanayinzeko we wemfowethu. Yazi ngize ngibize nje i-DNA test indlela ngizonda ngayo. Awu kuyahleka ubafiki. Hayi webafo phela mase ukhuluma ngo DNA test ukhuluma ngezinto zesimanje manje kangasi mina ukuthi usukhuluma ngani kwa. Kuhlanga ngisho kufike baba. Hayi kulungile baba kodwa nje awukhulume nale ndoda esiphethe. Mhlawumbe uyoqhamuka nesombululo kodwa nje mina engisibona esiwumnqamulajuqu isona lesi sokuthi nje ukuthi nje shenxe. Hayi ngiyamthemba ubaba. Kodwa ngeke ngoyibona le ndoda engaphezulu. Hayi mfowethu awuhambe uyibona le ndoda eyi. Kulungile. Baba qina zoba indoda. Hayi kulungile. Ehhe. Awuswake. Mama. Mama. Hayi. Kusempela. Uzoqeda lo mzi. Awu Sheleme. Njani ndodana? Hayi. Baba, xolisa ukuphazamisa. Yebo, hayi ndodana, akunankinga. Kunodaba nje ngicela ukuthi sixoxe la. Baba. Njengoba usibona isimo samashange. Hey, siba sisihle neze. Ntomdala bengicabanga la. Nginombono ukuthi nathi siphume umuzi wethu. Khona sizothola ukuthula baba. Hayi ngiyakuzwa ndodana. Lempi kamakoti naye uma wakhe umngami kahle hle kade yaqala ngiyibona kwasamini. Mawusuhlele ngaleyo ndlela ukuthi ekugcineni uphume umuzi wakho, mina ngiyekunikeza izibusiso impela eziqondile ngoba ngempela ngempela kuyokunikeza ukuthula lokho. Ungabi umuntu oyisitititi ongaqondakali kahle hle ngoba ukuhlukumezeka komkakho kwenza ukuthi kwasabani wena ugcina ungasazi ukuthi uzothini. Awu ngiyabonga baba. Ngibonga kakhulu baba. Ngiyabonga kakhulu ndodana. Awazi imvumo yakho. Ukuthi unginike ithuba lokuthi ngiphume umuzi le ngizophuma. Ungikhulule kanjani? Nami ngiye ngizwe kwabadala kunami besho bethi maniphuma imizi nina esinizalayo kusho wona ukuthi nomuzi wami uyanwebeka. Ngaleyo ndlela ngiyakunikeza izibusiso eqondile futhi ngiyakujabulela kakhulu mina lokho okwenzayo ndodana. Awu ngiyabonga, ngiyabonga Khehla. Hayi. Ngibonga kakhulu. Sibonga kakhulu nathi ndodana. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Oh hey. Hey madoda. Ngangihlale ngizwa lamagama athi uba nomuzi, ukwakha umuzi. Hayi kuyindaba enkulu. Unkosikazi nginaye. Nazo zonke izinto nginazo. Kodwa manje umbuzo enginawo ukuthi ngabe unkosikazi wami ngathatha isula noma cha yini ngoba izinto ezenzekayo la ekhaya ziningi angisazazi mina manje kodwa engikwaziyo ukuthi unkosikazi ohlakaniphile uyawakha umuzi wakhe empeleni angazi noma ngathatha izinkomo zobabamkhulu ngawolobola isiwula yini ngoba indlela aziphethe ngayo unkosikazi wami ayinazo izimpawu zobuhlakani. Ikhanda libuhlungu. Baphathe ngcono ibo. Sakwazi. Siyaphila. Ebusweni wamuhle uyakhazimula. Hayibo, Bomanga. oba ngapha. Awagcine nje baba Madumbe. Kade ngiwagcina nkosikazi. Hey, Ama-surprise siphela kumele uwajabulele. Hayi, laba buke mnandi lama. ah wamnandi kabi. Into zakade uzame Umbona la ekhaya. Awu kunjani Kotani? Ngiyaphila njani? Hayi sivukile ntombi. Ngiyaphila. Nangu umkhonzo kuthiwa anginiphathele wona. Awu usibongele kakhulu kubantu basekhaya. Hawu ntombi. Ngibongele. Hawu. Hayi nendlela yindi ilanga. Hayi liyafiwa. Hayibo. Kade izolo libanda besingenalo ithemba lokuthi namhlanje lizobalela kanje. Hawu. Phela uNkulunkulu unemanga zakhe. Eh. Yes athini? Injani impilo mkhulu? Hey siyavuka nje ndodakazi. Ngagcina phela usajima sadlula lapha ngasekhaya ngikubona ugijima. Hawu sekwaphela ke lokho. Akusefani nakuqala. Manje impilo Seyinzima. seyisinzima impela kuyasho ukuthi sengimdala. Eh. Kodwa nje ngoba ngiyaphila ayikho inkinga. Hayi ikona esikubongayo lo impilo nje sijabulelayo. Uright impela. Ekhaya bona banjani? Bayancenga nje le mkhuhlane ke engapheli. Hayi. Kuthiwa oma eh Ikhona. ikhona. Hayi kodwa phela into ekahle ngoba iyadlula. Eh Iyadlula imikhuhlane. sijabulela kona nje ukunibona sisaphefumula. Kunjalo kuhle kabi ukubhekana. Yebo baba. Kubalulekile futhi. Kwakwenza ukuthi uhlale wazi ngempilo yomunye ukuthi injani. Ya kunjalo. Hambise lo Ya. ekhishini. Awushiye la ubhanana koti. Awuzwa ke. Uyagawula. Phela thina nje singesinamazinyo nje siyayithandela okuthambile. Ubhanana. Ingakudla namadumbe. Hawu, hey. Umsoco la. Ukahle kabi empilweni. Hawu madumbe. Hey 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 hey. Hayi ngisokuphathela ngoba sabantu impela esihlakula isitshalayo. Iyona mpilo phela leyo. Ehe, siniphathele nje singilethele ngoba ngathi uyazithanda into zasekhaya. Thanda kakhulu. Angisoze nanini ngayilibala izinto zasekhaya njengoba ngakhula vele kulinywa. Ehe. Kudliwa izinto zesintu. Kunjalo nje. Hayi khotshana. Awuhambe uyobona lapha endlini uba bekeleni. Anginankinga. Uthole nje okuncanyana. Kawususizile ngalesidlo. Yebo, siyabonga baba. Sesintu siyabonga siyabonga kakhulu khotshana. Azilungi lezi zinto zala ekhaya. Hayi ayilungi. Hayi ngono. Ya. Ubaba ushilo uthi yazi bazokuphekela igugu. Ekugcineni nje. Awusho. Ngajabula. Kwenzakalani ngempela? Hayi lutho sisi. Ima awusale kuphuze la ijuice. Ngisayokubhekela kuya ngasethunjini ngale ndlela. Ngiyabuya manje. Alright. Hayi mina nginayo. Hayi bo kuyashisa likubulala ilanga. Baba ngicabanga uye nga emasimini ntambama. Hayi kobe uza kahle kakhulu. Ngiyochelela baba. Iy'tshalo ziyadinga ukubhekelelwa. Ilanga liyashisa baba. Bengisacela ukubuza ukuthi ngibambe yiphi inkukhu lapha engcweni esizohlabisa ngayo. Inkukhu yokwenzani? Esizohlabisa ngayo iphethini. Inhlobo sophetheni ukuthi wenze njani? Inkukhu yani? Bengithi mhlambe naye uzohlabisa njengoba udade wamandlovu uthuleleni wahlabisa. Khuluma ngehhoko vele likhona kini ihhoko. Nkosikazi. Inyama yona nyazelaphi? Hayi inhle lento oyiyo. Hayi uyangijwayela wena. Hayi nkosikazi hayi awenziwa. Awunamahloni. Labantu basiphethe kahle kabi. Hayi bo. Hayi imihlola yami bo. Basinikeza zonke izinto esiyidingayo. Imihlola phela ungitshela yona. Unesibindi sokuzobuza ukuthi ubambe yiphi inkukhu ehhokweni lami. Nkosikazi. Unehhoko nofike nalo wena la inyama uyazelaphi? Hayi. Hayi musungijwayele. Pheka ubhatata lwafike nawo umphekele wona ahle wona. Uyazelaphi inyama? Nkosikazi. Hayi bengijwayela wena. Inzondo engaka yindaba wenze Hayi bo. Wenze njani nkosikazi? Hawu, hayi imihlola yami bo. Wenze njani nkosikazi? Kwenze njani sisi? Wabukeka nje ungekho sekho right? Ngaphila uzimntana. Unesiqiniseko salokho? Khululeka unenkinga. Sisi wami uyangazi ukuthi ngimdala. Ngiyabona ukuthi ukufika kwami la ekhaya akubalulekanga. Ngabe kuphi inkinga yakho? Hayi bo, akunjalo. Wamukelekile le ekhaya, ucabisa yini loo nto? Sisi wami sengimdala. Ngiyakubona ukuthi kumele ungitshele iqiniso. Yini ndaba uma wakho enenzondo eningi kangaka? Kwenzakalani ngaye? Eyi, phetheni mntakama. Ungcono wena ngoba lento oyibona namhlanje awuhlali nayo. Mina sekuyimpilo yami nje. Lo ngafika nje kuleli khaya umamezala wami akangithandi. Akazenzisi futhi angisazi ukuthi kuphi ekumele ngikwenze. Uma ekhuluma uthi isona siphi isizathu? Engathi phela icala engilithwalayo lokuthi ngiphume emzini ohluphekayo lapha ekhaya kaShange. Ekhaya ehluphekayo. Yena usibala uthini ngayo yonke lento? Hayi ufikane phela sesize safika amaphethweni okuthi kumele sizame ukuphuma umuzi ngoba nawe uyayibona impilo engiyiphila ekhaya ukuthi injani. Ya, umbono omuhle-ke lo. Kuyacaca ukuthi umuntu usezokwazi ukuthi avakashe nje akhululeke. Uyazi sengijahe kanjani? Have sengijahile. Umuntu uma eza la ekhaya phela uyabikela ukuthi kuzokwenzakalani. Uyabona nje. Hayi, kwanami ngijahile nje. Kodwa-ke akusenani uNkulunkulu ukhona. Uma uguqa nje ngedolo uthandaza konke kuyohamba kahle. Angahlekisi nenhlupheko yasekhaya. Sokuvusa ikhaya sisasekhona. Ntakama phelezele dadewethu ngovalelisa. Hey umuntu akahamba aphinde khona kanjani? Kanjani? Futhi awu sis, oh ngisacela bandla ukuthi ningithulele ibheseni ukuze ngizokhona ukuhamba nawe. Awukulungile. Kulungile nje. Ngisho ukuthi njengoba sengihamba nje uqala isithihlo khaya njengoba uhlezi ukhaya. Angeke ngisakhaya. Khonzeka bantu ekhaya. Thandaze ntombazane, umthandazo uyasiza. Sikhulise ngawo. Ilanga. Yokushisa ngokuthi. Yebo, Nkosi. Ya, kunjalo baba. Ayike baba nawe ma. Ngithi ngeke ngiyikhombe ngifike ngayo. Ngiyavalelisa. Khotshana usibongele kakhulu ngisho ekhaya. Usitshele ukuthi abakuphathise kona hayi kusithokozisile kakhulu ikakhulukazi ubhatata nobhanana hayi kube mnandi kakhulu sakudla futhi ngithokozile kakhulu mina. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga ke Khotshana. Hayi ke ngelinye ilanga bebugcwele iy'ndishi eziningi namabhakede. Kakhulu nje ayikho. Fika nehhashi la layisha kulona. Hawu sibonga kakhulu ndodana. Siyabonga baba. Yebo. Hawu, yini nkosikazi emuhambe kanje? Hayi akulutho. Hayi. Ngiyafuna abantu abazohamba kudala bemzini wami. Oh. Hayi inzondo inkulu kodwa mina ngithokozileke ngesipho abasiphathisele sona kakhulukazi kundodakazi wabo wafika la nobhatata nobhanana ngithokozile kakhulu. Thokozile mina mina hayi. Ah, wey. Hayi, Bakuya ngami nje banginyathe nje ikati lakho la endlini egcekeni lakwami. Hayi inzondo nayo unkosikazi imbi kakhulu. Imbi, ayibukeki. Hayi kanti sengikhetha ukuthula ke baba ngingasho lutho. Bayayicanasela la kwami. Hayi vele ukhetha ukuthula ngempela. Hayi ngizayithulela. Baba yini lokho ngishumayeza noShange njalo nje okungishumayeza ngoba kanti yini? Ukuthi umndeni wakhona ukahle kabi kumina. Hayi baba, uthe yiyeke lento iphuma kumina. Nawe uyeke uba Hayi baba ngeke, ngeke. Ngeke ngizwane nje. Angizwani nje nalento. Ah, unkosikazi yini? Yini kodwa nkosikazi? Hawu, awunandi leli ikhasi kabhanana. Awuncese nkosikazi. Yabona baba uba udla ngalo bhanana okasha ngaba ngiphukanga. Angazi ukuthi lo bhanana busulahlala ngoba yini. Utotobe nkosikazi. Awe. Ya. Awe baba umlenze unyatheli. Awu zama zama zama. Zama nkosikazi. Awu. Awu wey. Baba kunyathele. La banana ngiyazonda. Yebo. Mashange, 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 awubheke umamezala wakho la nje. Ngiyabonga Magatsheni. Ngiyabonga Ndlovu, ngiyabonga. Oh, ngiyabonga ntombazana yami. Hey, isambulo wathatha umfazi. Angazi uba isambulo akathathanga wena. Ubani bawunakekela njengoba kulo mzi ngihleli ngedwa. Ngiyabonga. Ngiyabonga Magatsheni. uNkulunkulu akubusise mntanami. Ngiyabonga kakhulu umsebenzi owenze kumina. Ngiyabonga uthando lwakho onginika lona. Khumbuza ukuthi umzali uyanakwa. Ngiyabonga MaNdlovu. Ngiyabonga mntanami. Ngiyabonga molokazana. Usambulo wathatha umfazi kuwena. Eyi ngathi wayazi. Kulezi nsuku nje zofika. Ngidingele izandla nje. Sizakala ngakufica la. Umthetho wakho ntombo wenziwa yini ukuthi isimo sifice ngaphakathi kumamezala wakho ungasilungisi bese hamba ugijima uzotshela mina. Bekumele ngenze njani mina sisi? Bekumele ukuthi umlungise ngaze kufike omakhelwane. Mina ngimphephe. Angizelanga ukuzophipha mina izalukazi zala ekhaya, mina ngizophipha lo engeza ngaye la ekhaya. Hayi izalukazi zakhona. Awungeke sisi, hayibo. Bengeke nje ngize ngikwazi ukwenza lokho. Lokho kulungele nina. Nina akanweni mfazi umdala la, akanweni mfazi umdala la ekhaya. Lalela-ke manje. Hayibo, Utsheleke into ngoba kade ungayazi. Yini? Uyabona ukuthi lento oyishoyo ikhombisa ukuthi nje kusaningi okusakumele ufunde ngomendo. Ngiyokufundisa uba lokho. Kusaningi, athi ngihambe Uwe yayibongeke bandla sho. Wena qhubeka nje uzoqhubeka ukwenze lokhu kwamina ngeke ke ngize. Usazofunda sizokutshela. We, mina ngizelanga leyo nto la ekhaya bandla we ma. Ha we hayibo. Hayibo. Hey. Manje baba kwenzakalani kwintombi endala lapha? Ngibona ilokhu ilele nje ingavuki. Hayi ndodana, uma wenu aphathekile neze kahle. Uyagula. Uyagula uphethwe yini baba? Washelela ngelinye lamalanga. Kusho ukuthi-ke washeleliswa yikhasi likabhanana. Ngaleyo ndlela wase yathinteka onyongeni. Eyi. Yayimbi-ke leyo nto baba. Awuyindaba ezimbi ngampela lezo baba. Qonqole. Awu. Nkosi yami. Siyabingelela la ekhaya. Ngabe kuhamba kahle kodwa la ekhaya? Siyaphila kumakhelwane. Hayi siyaphila nathi baba. Uyibona nje ukuthi umama wala ekhaya akekho esimweni esiright sempilo, esikahle sempilo. Ngoba nimuzwe nje eqila. Ewu. Hey kunzima ukuzwa lokho. Awu kahle kwenzakalani? NgoMantshangase. Uthi zasozawisa ikhasi likabhanana. Waselinyathela. Wasekunyuka ngisho la phezulu enyongeni. Manje izinto kuyena ihambi kahle neze. Ngenxa yesimo somlenze wakhe wanyunyuka kuze kufike enyongeni. Awu. Kodwa bakushelele. Ngabe kahle kahle izinto zakho ihamba kahle? Ayihambi kahle ngoba unkosikazi uma ngabe egula indoda isala ibe ntekenteke. Ayikwazi ukuphelela kahle hle indoda unkosikazi uma egula. Ngiyakuzwa. Kunjalo. Hayi. Kungcono kodwa ngoba kukhona omakoti. Ngibona ecwebezela. Engathi bayamnakekela kahle. Siyabonga. Siyabonga bandla. Ubukeka nje ecwebezela kahle kakhulu. Njalo nje. Makhelwane. Hey. Ngibonga uMandlovu. Ngiyabonga uMandlovu uyanginakekela. Bakithi abantu Nkosi yami. Benza kahle Nkosi yami. Ake siphuze amahewu nangumalukazana. Usethe asinathela kancane. Siyabonga. Siyabonga bekhotile. Hey kunzima. Kodwa ke asithembe. Hayi akulahlambele ungafelwa. Asithembe ukuthi kulezi inhlungu ezinazo kuzoba ngcono. Kuzohamba kuhambe siphele. Hayi kunjalo. Iba ngcono ntombi. Ube ngcono wentshangasuku. Ube ngcono ntombi. Kuzoba njalo makhelwane. Hayi ube ngcono makhelwane. Kuzoba njalo. Nawe ma uyasinda iphisiwe. Hayibo. Uyasinda nawe ma. Ngiphiswe kakhulu. Kanti nawe ubungezwani ukuthi uphiswe i-toilet sonke lesikhathi. Hayibo. Wahambela fanele ngabe kade uphumile endlini. Uyazi ukuthi angikwazi ukuyisukumela. Hayi bo kanjani nje ma? Kufanele kade. Kanti ungimemeza kanjani ungezwa sonke lesikhathi ngoba ngiyazazi ukuthi wena awukwazi ukuhamba. Awukwazi ukuhamba wena manje mina kufanele ngenze njani? Ungiphisa kakhulu. Hayi bo ngizokuthandaza phansi mina ngitshele uzophisuka. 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 Hayi bo wematshangazi. Hey, hayi ntombi. Kodwa MaNdlovu. Ubongibizela yilento leyo yengenzele yona la. Uzazi kahle ukuthi awukwazi ukuzambela. Why ungamemezi kusanesikhathi? Andlovu. Uyasambusa mntanami. Ngicela ungibukise uma wakho ukuthi wenzeni. Yini ukwenze njani? Wenze njani uma wakho wenze kanjeni? Uyitshela ukuthi mina ngizomphipha. Umsebenzi wakho lo. Mina Wena. Hayi, yena befanele angimemeze kusanesikhathi uzongimemeza esevele sephisa kakhulu njengokuthi wena kakuhlonakwazi ukuyenza Uzokwenza ke lokho. Uba Lokho Angisizi mina bengeke ungibone, ngeke ungibone Uzokwenza lokho. lento lo muntu lo uzenze yena lento. Hawu. Uzenze yena Kanti lo uyakhanga? muntu. Ngiganga makwenze njani? Uma ngabani? Eh, angeke. Oh, aningivuseni Ma- bantabami. Wena Ndlovu. Yes, yes. Ey, uyabona, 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 uyabona. Bafo. Bafo. Hayi, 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 hayi. Mandlovu, bo, ma. Ma, iyo. Ngizoqala pho ma. Ey. Ey, mntanami, usize. Usize mntanami. Ma, kunganyakazi ngoba uzo. Oh. Umosheka yonke indawo. Oh. Oh. Ubukhona bakho. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ngathi kuzomele ngiqale ngikusukumise kuqala ngoba nje kuyafana ukukusuma kwami ulele kanje. Oh. Ngizokwenza njani? Uzozama ukusukuma ma. Ma. Oh. Oh. Yibo. Kuzosukuma kanje? Uzozama. Asambe sengase uzoxhaga sengasetshanini ongcono. Khona ngizoqhubeka ngikusize khona. Isikanje. Sabe. Baba umakoti. Hayi, wewe bafo makoti ungani nje? Awu kodwa mama. Impela nje senolinda ukuthi kuze kube kwenziwa inhlambuluko kodwa ngenxa yokuthi nje anifuni ukuvuma amaphutha enu nezinto enizonile nisaphila. Okwenza impela impela kube ukuthi kwenziwe inhlambuluko seningasekho emhlabeni. Ah, wemama akukho nje ofuna ukusho phezu kwalolu daba nayo yonke lento esiyenzekile. Makoti, ngiyaxolisa mntanami. Ngiyaxolisa ebengikwenza bengingazenzi. Bengithanda kakhulu uMaNdlovu. Bengingakuthandi. Kodwa ngihambe ngabona ukuthi ukukuzonda kwami kungilethela ubutha empilweni yami ngoba ngigulile ngasizwa wuwe kwangikhombisa ukuthi ukukuzonda kwami kuyizeleze wena awuhlangene nokuthi ngiyakuzonda. Oh mntanami usebenzile qinisiwe ukuthi ikhiwane elihle ligcwala izibungu. Bengimthanda uMaNdlovu, bengingakuthandi mntanami. Namhlanje ngiyahlambuluka, ngiyakuthanda Mashange. Owakhe lo muzi mntanami. Ngamgxeka kakhulu uFikani umethi thanda wena. Kwacaca uba kulo mndeni sizohlukana ngoba ngizonda umndeni wakho. Ngibuka la uphuma khona mntanami. Ngibuka usizi la uphuma khona. Ngimtshele ukuthi uletha usizi emzini wami ngikhona. Ngafunga ukuthi kulo mzi kaShelembe uyongena ngifile. Kodwa namhlanje ukwazile ukungigeza ngiseyingxakini. Ngigulile mntanami wangisindisa. Ngiyakuthanda molokazana wami. Nikhule niwakhe lo muzi noMaNdlovu nibambisane bantabami. Ngiyanithanda kakhulu. Ma, uyazi nje awazi ukuthi lamazwi. Kunini ngawalindela ukuwezwa nje empilweni yami selokhu ngangena phakathi kwalamagceke. Ngiyabonga kakhulu ukuzwa nje namhlanje ukuthi usho kanje kumina. Kuyangijabulisa kakhulu. Sathana mntanami uhlasele. Sathana mntanami ungihlasele. Bengaboni ukuthi ngiyona. Ngiyakuxolela kona konke ma. Ngiyabulela. Sidlule siphinde siqale kabusha. Ngiyabulela mntanami, ngiyabulela makoti. Nami salukazi sami ngijabule ngiyafa yazi. Eyi, ayi. Izandla zidlula ikhanda. Hayi. Nami Zidlula ikhanda impela. Nami kuyangijabulisa njengobaba wekhaya uma ngabe senixolelene ngale ndlela. Ngijabule kakhulu. Hayi impela Shelembe. Uyakhula lo mzi. Ma, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngakho konke osekwenzakele. Ngoba sengibona engase kuningi sengaphezulu kwamandla ami. Ingakho nje nami ngavele angazi ukuthi kwenzekalani kodwa ngiyaxolisa kukona konke osekwenzekile ma. Sacela ukuthi ungixolele ma. Ngiyaxolisa kakhulu. Yonke lento eyenzekalele ekhaya ivele yangehla ngenhla nje ngangazi noma ngithathe ngihlanganise nani ingakho ngenze ngaleya ndlela engenze ngayo. Ngiyacela ma, ngicela ungixolele, ngicela uxolo lwakho. Ngiyacela manje angazi. Izani bantabami. Bantabami, ngiyanicela niwakhe umuzi kaShelembe. Niwakhe lo muzi ukhule ube mkhulu. Niwunakekele. Ngiyanithanda bantabami nobabili. Ngiyanithanda. Nami ngiyaxolisa emaphutheni lengikwena. Nawe MaNdlovu, makhona ngone khona mntana ngiyaxolisa. Ngiyanithanda bantabami. Niwuphathe kahle umuzi kaShelembe. Makoti, ngiyacela mntanami, njengoba nizophuma umuzi wenu ufikani, ningabusawuphumi umuzi wenu. Okwesibili, ngicela ungicele udadewenu aphinde avakashe le khaya. Ngiyazi ukuthi kade evakashile angimphathanga kahle. Ngiyacela. Ngikuzwile esicelweni sakho mama kodwa ngiyacela ukuthi ngithi kodla amathambo engqondo. Ucabangisise ngesicelo sakho. Ngizokunika ithuba mntanami. Ngiyozwa ngawe. Hayi, ulungile ma, ulungile. Indlela zikhanye owethu awucamakho wazikhanye izinto zabantu zingasithwa ngamnyama amafu amanzi amnyama kawashe bantu ihawu izitha zami ngifika ngehawu izitha zami ngifika ngehawu Ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukunazisa abantu abadala amatoho kulukhuni ukwathola masiya kubantu ababonayo bathi thina lukhulu lesobona uma ngabe singamenzela ubaba umsebenzi lento iyophetha ngokuyisola. Hayi bowe baba, akusondele sixoxe lo daba. Ulale ekhaya ushiyanga nedada, usivalele indlela sofa sindwe idada. Khuluma nawe manje kufuneka isibanda, zonke izinto ngathi semahlombe. Wena ufuna inkomo awubuye uyikhombe, manje sicishe amandla nenza inkinga siqonge, siqongelelane kube nzima sinqobe. Ngiyathokoza nyanya zami, ngiyaphahla ngiyancinca sithandwa zami, cela ningivulele indlela, ningipha amandla okuhle ngizonenzela. Ehlisani ulaka, ngikhuluma nane senakhothama. Ehlisani ulaka, khuluma nane senakhothama.